Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo. Igama lami nginguSambiso ngikweKandlozi. Ngicela maqala uvakashele i-channel cofa subscribe. Kanti uma ukuthi usube okwesibili ngikubingelele futhi ngingamukela ohlelweni. Wembukela umdansi aphinde abe yisangoma uZodwa Wabantu osesithombeni useveze ukuthi ubebonisiwe ngabaphansi ngokufa kuka-AKA. UZodwa Wabantu uthe ubesendumbeni emva kwamahora amathathu waze sesindela emahlombe kwakhanya esibhakabhakeni. Umethu uyaqalaza amathonga kuba ambonise indoda emhlophe nesihluthi idutshulwa. Uthe ubesekhuleka okuyila kuvele kwamenyezwa igama lomculi odumile. Uthe uzamile ukumthinta ocingweni u-AKA wangayibamba. Kuthe sekuphele ihora kwangena umbiko wokuthi akasekho emhlabeni u-AKA kanti uZodwa Wabantu uthi uyazisola ngokungalisukumeli lolu daba. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lwakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.